ifutha-ke niwenza ukudla umhlabelo wenu. Uyayibona leyo? Sabona wakiwe. Namanje usayisilenda, phakamisa leso sandla. Mhlabeleli encane bese. Fundisa uNdima sizocela ukuphuthuma baba ngoba ulenze wangenzela ukuthi ungonakali kakhulu. Ngahlala isikhathi eside. Angiphakeme uBishop Nkosama yo. Ngenzela ngithi nje ekhaya ngifike nginese kahle umlenze ngoba sisemsebenzini. Uyabenyathi niyazi uyangizwa wena. Ngicela siphakamise izandla. Malibongwe leligama, malibongwe igama lakhe, amale Nkosi, malibongwe, malibongwe leligama, malibongwe leligama. Mama oyebhalele into nje encane kangaka ethi alibonge igama lakhe. Ungazi ukuthi kwase kunamagama athize abongwayo. Abantu bephakamisa uNkulunkulu babo, abantu bebonga into zabo. Nonani abonga into yakhe la ibonga khona. Lo mama wathula wabheka ukuphila kwakhe. Wabona ukuthi uma unomuntu ongivusayo phakathi kwamabili, ngibona inyama yami ihlangane nomphefumulo engingakwazi ukuthi uvela phi kanjani. Ngithi uma ngivula amehlo avuleke, ngithi uma ngikhuluma iphimbo liphume, ngithi uma nginyakazisa amathambo amanyakase, kusho ukuthi kukhona umuntu okufanele abongwe ngokuphila kwami. Noma ngike ngambone ngamehlo kodwa yena makabongwe, makabongwe. Wayibhala wayiqinisekisa le nto udlalelani ningabonga yonke into kodwa khona igama esilikiweyo emhlabeni basikhothame kulo. Waqedane kushintshe zonke